أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ungaxubi iqiniso namanga, futhi ungagubezeli iqiniso ube ulazi. Umdali-ke lo osho njalo akusho okambatha umntwana. Alela, ngithe namhlanje ngikhipha amanga atholakala kuphi eBhayibhelini. Bangicelile ababukeli noma abalandeli bami bakaMasithandane bathi baba, mabili amavidiyo ukhuluma wena ku-Gift Media ukuthi iBhayibheli lihlukene kawu-4, kukhona namanga. Sicela-ke manje ukuthi usikhiphele amanga eBhayibhelini. Ngikhipha-ke amanga-ke manje eBhayibhelini. Lalela-ke, amanga okuqala noma amanga alandelayo, okay? Uzofunda-ke uGenesis 16. Genesis 16, iverse ubani? U-16. Lalela-ke. U-Abrahama wayeneminyaka engamashumi ayisishiyagalombili, 80 years, nesithupha, 86, mhla uHagari emzalela u-Abrahama u-Ishmayeli. Mhla u-Abrahama ethola indodana yakhe yokuqala egama layo kungu-Ishmayeli, Abrahama wayena 86 years. Lalela-ke. Bese uvula-ke manje kuGenesis 21. Genesis 21, iverse 5. Siya kwindodana ka-Abrahama yesibili. Abrahama wayeneminyaka eyikhulu, 100 years, lapho ezalelwa u-Isaka indodana yakhe. Ishmael 86 years. Isaka, Isaac 100 years. Minus 86 from 100, 14 years. Uzwile, u-Ishmael mdala kuno-Isaka ngo-14 years. Lalela. Abrahama, thatha indodana yakho okungukuphela kwayo ungenzele ngayo umnikelo. Yiphi leyo ndodana leyo? Kuthiwa u-Isaka. Kodwa i-firstborn ubani? U-Ishmayeli. Amanga layo ukuthi kwakuwu-Isaka. Kodwa iqiniso lithi kwakubani? Kwakuwu-Ishmayeli. Amanga atholakala eBhayibhelini. Abrahama ethola u-Ishmayeli wayeno-86. Mayethola u-Isaka wayeno-100. Kodwa malithi thatha indodana yakho ekungukuphela kwayo, uNkulunkulu emlinga u-Abrahama, usemlinga ngo-Isaka, i-second born, akasamlingi nge-first born. Kanti indodana ka-Abrahama kuwukuphela kwayo khunywa ngomntwana oyedwa la. Kodwa la sekubalwa umntwana wesibili, kuthiwa uye okwathiwa akwenziwe ngayo umnikelo. Amanye amanga atholakala eBhayibhelini. Funda mbukeli, kudlaliwe ngabantu abamnyama ngaleli Bhayibheli. Ngiyolokhu ngikushilo lokho. Lalela-ke. Bese uya-ke manje kuGenesis 21, uyiqale lapha ku-8. Ithi umntwana wakhula, walunyulwa. Umntwana lo u-Isaka wakhula, wenzani? Walunyulwa. Ukulunyulwa-ke mzulu wakithi ukuyekiswa ibele. Ukulunyulwa-ke lokho ukuyekiswa ini? Ibele. Esikhathini esiningi mangifunda kwiQuran, ithi iQuran umntwana ulunyulwa uma eno-2 years full. Shuthi umntwana kumele ancele 2 years full. Uyalunyulwa-ke manje lo mntwana. Uzo-eda-ke manje ukuthi usena 2 years-ke manje ubani? U-Isaka. Uyalunyulwa. I-second born ka-Abraham. Uma ngabe u-Isaka ena 2 years, u-Ishmayeli unangakhi?
kusho ukuthi una 16 years. Ishmael firstborn kaAbraham una 16 years. Awulalelisiseke mbukeli amanga aseBhayibhelini. Genesis 21 verse 8. Umntwana wakhula walunyulwa, uAbrahama wenza idili elikhulu mhla uIsaka elunyulwa. Okay? Hamba usami kakunika. Okay. Ayikancane nje bafowethu. Vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Manje ingane mayifika khona ecelayo, akufanelanga ingane ethi mayicela inhlanzi wena uyinika inyoka. Ingane mayicela isinkwa uyinika itshe. Icela amanzi ngithe udadewabo omdalana kuye akayomnika amanzi. Okuhle nako lokho umdala uyakujabulela lokho. Lalela ke siqhubeke. Verse 9, 21, Genesis 21 verse 9. USara wabona indodana kaHagari waseGibhithe ayizale kuAbrahama idlalisa. Abantwana bayadlala manje. Wathi kuAbrahama, sixoshe lesi sigqilakazi nendodana yaso, ngokuba indodana yalesi sigqilakazi ayikudla ifa kanye nendodana yami uIsaka. Abantwana bayadlala, Ishmael una 16, uIsaka una 2. Lelizwi lalilibi kakhulu emehlweni kaAbrahama ngenxa yendodana yakhe. uNkulunkulu wathi kuAbrahama, akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara akusho kuwe, lalela izwi lakhe, ngokuba inzalo yakho iyakubizwa ngoIsaka. Nayo indodana yesigqilakazi ngiyakuyenza isizwe ngokuba iyinzalo yakho. Lalela-ke 14, sesingena kuvuthondaba manje. Abrahama wavuka ekuseni wathatha isinkwa nemvaba namanzi, nemvaba yamanzi, wakunika uHagari ekubeka ehlombe lakhe kanye nomntwana. Uzwile? Ingane ena 16 iyateta kugogo kumawayo. Ingane ena 16 iyateta. Ulalelalisise kahle. Wathatha ini? Imvaba yamanzi nesinkwa, wakunikeza uHagari ekubeka ehlombe lakhe kanye nomntwana. Nomntwana ubekwaphi? Ubekwa ehlombe. Angazi noma yimi yini engiphicwa isizulu, kodwa isho njalo lento engiyifunda la. Nawe ke mbukeli, mangabe ulivulile iBhayibheli lakho wathola ukuthi umbatha usho kunye, uzosho nawe ucomment lapho ukuthi hayi mbatha. Akushiwongo njalo. Kodwa leli engilifundayo mina lithi wakubeka ehlombe likabani? Likamama womntwana kanye nomntwana ona 16. Ukukhumbule lokho. Wamukisa, wahamba, wazulazula ehlane laseBerisheba. Lalela-ke. Amanzi esephelile emvabeni, waphonsa umntwana phansi kwesihlahla. Umntwana ona 16. Waphonsa umntwana ngaphansi kwesihlahla. Waya wahlala phansi kukhashana phambi kwakhe, kungathi ibanga lokuphonsa umcibisholo, ngokuba wathi, ngingebone ukufa komntwana ona 16. Allahu Akbar. Vulana amehlo bafowethu, vulana amehlo. Kudlaliwe ngane eBhayibhelini. Umntwana ona 16 ubekwa emhlane, utetiswa kuma wakhe. Umntwana ona 16. Lo mntwana lo uyateta kuma wakhe. Mayesephelile amanzi endleleni, umntwana ona 16 uma wakhe uyamthatha umphonsa phansi kwesihlahla uyomfunela amanzi. Umntwana ona 16. Vula ingqondo mfowethu, vula ingqondo dadewethu. Kudlaliwe ngawe la eBhayibhelini. Wathi ngingebona ukufa komntwana, wahlala phambi kwakhe, waphakamisa izwi lakhe, wakhala. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari isezulwini yathi kuye, kuyini Hagari, ungesabi, ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamise umfana, umbambe ngesandla sakho, ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu. Hayi uzwile kungetsheke emzulu wakithi. Nawe wena obuka amavidiyo kaMasithandane, uzwile ke ungetshe. Amanga atholakala eBhayibhelini.
Ngelinye ilanga ngizokutshela ukuthi iyashintsha kanjani indaba esikhundleni sokuthi kube u-Ishmayeli kwaba u-Isaka. Ngiyokutshela ngelinye ilanga. Wena bhala nje lapha ku-comment uthi Babambatha siyacela ukuthi usitshele ukuthi-ke bavula kwenzeka kanjani ukuthi kushintshwe iBhayibheli ngapha lo okufanele ukuthi kube uyabe umnikelo kushintshwe kube i-second born. Ngiyokutshela ukuthi kwakwenziwa yini lokho ngelinye ilanga. Angibonge.